Yeah. Oh. Ay. Yeah. Oh. Ay. Hey. Enggak apa luka bilang aja. Hey. Wam, hey, kunjani mfethu? Kuyaphila? Hayi ngeke. Awusho uyaqala ngibosha. Ya, ngiyaqala. Yini ndabuzelana? Hayi. Ngiyaqala ukuze umuntu osuza kamnandi kanje njengawe. Kuyasho ukuthi indlu lakhe isa-fresh. Ngazi kahle la iDaniel ukuthi ayekho umuntu osuza kanje njengawe la. Sonke nje sikuyajukela kuthi Hayibo. Ngihleli nje la ubhizi unakene nayo yonke leyo nto. Hayi lesicefo sokuboshwa nezingane. Ufunani wona la omncane kanje? abana futhi into engicasula yento okubusayo. Hayi bona ingane nempandla engaka ubusika kahle ekhaya. Hey, mdala umuntu. Hey, sorry brother, bekunganakile. Into engikhathazayo ukuthi uyaqala yini ukuboshwa mina la. Hayi ngiyaqala. Seyisonto lami lokuqala le. Hayi wena usazophela le Danyani engigezwe indlu yakhe fresh. Hayi yabona nje umukhuluma induni yami ngakudlalelwa ke la akekho ke nje umuntu ozothinta induni yami. Hayi uyamazi kahle uLove Mo. uLove Mo ba wena? Hayi usazomazi uLove Mo. Mina ngizokubamba jambasi. Ubheka uyigezi nezandla lo. Uthisho uqanza ngomfazi wakhe. Yasi. Wena too short. Uphuma apha ngaphela wena. Yazona uqanza kimedi yakho wena. Hey Love Mo avuthanda ukuthesa kodwa inkinga. Uzosumeza isifo senhliziyo. Wena ngikubuza ukuthi uphuma aphi man? Ngiphuma kodedela ibhantama. Man. Ngathi ngikukhuza ngalento yakho man ukudedela ibhantama emini wena man. Hey. Love Mo noma ungathetha nje kodwa ngikuphethele indaba ezimnandi. Sabela. Ngicanga uze umuntu osuza kamnandi kanje. Into osuzayo eyakusuzwa la ngaphakathi awuze nazo. Yabona lapha ekusayibhujukile kusa fresh. Induna esa fresh leya eyosuza kamnandi ngabe lo muntu. Shuthi ivirgin ne? Ya, ngibona kanjalo nami. Uyena ke lo. Slice. Hey baba. Bethi. Hey shayisa la baba. Mina Shayisa lana wena. yebo. Khamba kahle ndoda. Hayi khamba kahle. Ngifuna uzongisiphulisa ukhula la yabo. Oh hayi vela inkinga nami bengithi ngiyoqala ngale vele ngoba nani bengibothi niyeza ngala. Na sibe siyibamba ndoda. Okay hayi inkinga. Hey. Wenile nala. Oh manje singazamu ushayelani manje? Wena bengikuqweba manje ngithi siphula kahle usikho lapha. Wena uyangiphansa manje uyiphansa kanzima zami. Wena athi ngiyakutshela ngithi siphula lapha uzoba nekugwaze wena yazi. Yabona yabona nje futhi ngoba ngiyabona ukusebenza kwethu la ngekhambe kahle. Uma ngivele ngiyosebenza ngale ngikushiye nje la endaweni yakho. Vele usilayize ndoda. Hayi. Vele usilayize wena. Phela uyangiphansa uyaphika futhi uthi uyangiphansa. Ngicela ukugwaza wena man. Kulungile hayi. Hawu. Yeah, too short. Like grab your position wena man. Yabo wena. Uba inyunza lela. Ayisazodibana leka love lekhona. Awuba manje sambala la. Yebo mfowethu. Sikambani. Hayi kuyaphilela mfowethu. Endoda. Ngiyakubamba wona la ngathi usayenyeza nje khambani. Oh ya nesonto elilodwa ngila kwalona likapheli futhi isonto mhlawumbe kuna 4 days kanje. No ngiyathola. Ufika nje futhi vele la usudume kambi. Ya itshele lidumisana kabi. Ya yini bathini lapha phakathi? Wendoda. Yona abantu ekuthiwa ngo28. Amadoda amnyama. Hayi nombolo ngiyazi ngokuyizwa nje ikhuluma ngabanye abantu angikho good kuyona. Endoda, lawo madoda wonke ama28 ayishaya ngawe ndoda.
wena la sekudume idanyana yonke ukuthi wena induna yakhe grand yes indlela osuza ngayo usuthi pu yes kanti wonke umuntu la ngaphakathi akusekho nje savele ukuthi layiphumela nje manje Maye bafuna ndawo bantu la. bayishaya umthithi baba indunu angithi angisayishana Lo wami kanti ngisabela nobadani hayi ngeke bawuthinte lo wami. Hayi ngavele kufiwe ngeke bawuthinteke lo. Uyabona ke lo wami lo. Ngeke bawuthinte lo. lalela lana yabo lokugoloza kwakho lo ukuba nekhanda eliqinile kanje akukusebenzela la ngaphakathi kusajele la baba ngithi angishayisana Hawu ngeke. sokubulala ibosha ngithi angishayisana Hawu ngavele into kufiwe. emelenzeke ndoda ukuthi ugcwale kumina ngikudaye iprotection ngikufaka emkhambathini ube yi26 angithi angithola Yabona ke iprotection yona endaweni kanje usheshe uyibonele nje ukuthi iyafuneka. Kodwa futhi bengingafuni ukuthatha inombolo. Hayi no yazini ayivele ihlangana esikhathini kaNtombela. Akufiwe mekufiwe akekho mina umfana ozothola induni yami. Ayidayisi le nduni le. Angazi ithintwa ayisoze yathintwa futhi ngeke iqale manje. uyakholoza Hayi ngeke ngavele lekhanda eliqinile ngavele kufiwe. lalela ngikunika usuku namhlanje yazi la namhlanje ukuthi udecide ngoba ngiyabona la ekhanda lakho wena uteletele kababa la angithi angithola utshe ukuthi udla impande kakhulu usuke emakhaya lalela suku namhlanje lingapheli ungabuyelanga kumina ndoda ngithi angishayisana Hayi ngiyakuzwa mfowethu ukuthi vele nami anginasikhathi esiningi la ngizosheshe ngiphume nje manje. So mhlawumbe ezinye izinto izogcina ingenzekanga. Uyabona? Guess isandla fast. Asika balini nonsense umuntu busy yaphila ngikhulele la bel not. Hey ngiyashayisa 2 shots. Yabona lokubhala. Hawu ukwayi. Into eqale kanje. Hayi asawuyiki lo. Ngikhona. Ngoba Oh ndoda. yini man? Udede la ngaphakathi uyishisela amaluza. Isinqamu lesengisitholela. Ndoda. Hawu. Ukwayi wami lo ushisala emnumzane. Ukwayi wakho? Baba, ukhona ukwayi ufike nawo la wena. Hawu njengoba ngisho nje ugwayi lwengufice la isinqamu nje lesikhomba umuntu ongashiya isinqamu la. Baba, yonke into ela ngaphakathi ngama-love siyezwana mnumzane. Hayi ngiyaxolisa bhuti bengingazi ukuthi wakho lo kwayi. Lalela-ke mnumzane akuxoliswa kanjalo la mnumzane. Yabona-ke la uzoyikhokhela lento usuyenzile sezwana. Bhuti ngizoyikhokhela ngani kodwa bhuti oba ngiyafika la kunalo ukuthi Baba, ngisho ukuthi usushaya iphula elilodwa mnumzane u-99 rand lo usukhoza upemile wena mani. 99 rand. 99 rand iphuli wena mani. Ukudonsa nje iluze encane kangaka 99 rand. Uqathi kuyadlalwa la wena ngaphansi. Uyazi u99 rand uthi ungenza izinto eziningi kanjani u99 rand? Yazi into engichazayo yini? Uyawazi ukuthi u99 rand wenzani. Angikho kodwa lapho mnumzane. Uze wazi ukuthi lo kwayo usazokhokhela baba sezwana. Cha kungakapheli mina. Ukuthi lo 99 rand awuthole mnumzane. Zu2 into ezokukhethisa kuzona sezwana. Yeah, ngiyazwakala. Sanishayisana netsimbi. Noma shake rap. Ngiyazwa futhi. Shayisana la tsayabo ngubani. Bhuti hey zishaphi wena Hayi konakele. awuzudlubulundela nje la Hayi konakele bhuti konakele yabona manje konakele ngempela ke manje. unakelele Protection ngathi ngizoyidinga ngempela manje protection yakho ke manje. Hayi kuyabhedana ngempela ke manje. usayidinga le protection sakuphelela ubhampa ngitshelile ngathi uzoyidinga i-protection kuba leli ikhanda lakho lelo alela ngokujikijela mina ku-protection yazi Yeah. nokugaxa emkhambathini kodwa ukuze kwenzeke lokho kumele ngidonse amasosha ami
engisipana nawo sizokufaka nawo because angikwazi ukuyibambela umsebenzi ngingedwa ngithi angishayisana kuzoba into yanini leyo lo muntu phela ungikholela ugayi kwathi kuthe namhlanje lingashoni la namhlanje baba wena relax ihambe angikuthanga ngaphela namhlanje ngathi mina ngingaphela namhlanje ungafikanga kumina so wena relax ngizokufaka yazi nalo muntu sibanga ugwayi nje sibanga ugwayi wena amsagwayi usofika nje umsubhema ogwayi bakhe uthatha bona ugwayi buhleli budedengu lo wagwayi lapha etoilet yala yabona uma ufika la ufika etoilet awuthathi fokhona angithi angishayisana ungifike ngicabanga futhi move ngizokubiza mase ngithi uzwakala la kumina sikudaxe emkhambathini manje ngiphephile mengisibala la kwena move position Salute. ndoda wena Salute. now 6 Nakho. sokuyibona lo sami usushayisile Ndoda mfowethu. ngoba ngifakelile ndoda ukuthi nginesosha engifuna sekurecruit Ndoda mfowethu. wobunyaza likangaka Salute. wena ntetelela wena intambo ukuthi angibamba ndoda Salute. kade washayisa kulo mkhambaza ngithi angibamba Salute. sekuyisikhathi sakho nawe sokuthi udlale indima ngithi angibamba ndoda Salute. hayi wena le ndoda ngonyaza ngithi angibamba ndoda Ndoda mfowethu nombolo ongifakele nakuthani kunyaka. Ungihlehlela igunya lonyazi ndoda mfowethu ukuthi ngisebenze ngalo kuthani kunyaka. ngihlehlelela nalo igunya lonyaza njengoba ngikufakela ndoda Ndoda mfowethu. uthanda umnyaka ukuthi wena uzosebenza le ndoda ngithi angibamba ndoda Hayi ngiyakubamba ndoda. ngiyayibanga le dwadlisa la ndoda Hayi dwadla ayikho ngaphandle. yes ndoda awube kangaka Yes, ndoda. Angihlehlele. Kuba usengakho. awungulele khama Yes, ndoda. Onkuleka banganga. Kangangisebenzi. Ngishaya ngani ndoda? hayi njengoba bengitshelile futhi ngishaya ukuthi ngivikeleke sho bengidinga ukuthi ungiqale Hey. Masabeni nami, sabela nonyazi. Ngincike ihlehla. yebo Ya indoda ishaya ngani? bengifuna ukuqasheka nje kule ndawo khona ngizokwazi nami ukuvikeleka kule ndawo Umsebenzi wala ekhaya unzima. Uhlula amadoda nakanye sewunkana ngangani kuthani kunyaka sekangaka sasebenza ngithi uyangibamba. hayi bengivikelekile nje kuphelile Uzowumela. hayi into engangihlula Hayi ayikho ke ngaphandle ndoda mfowethu. Avarol down. Hey, down abalo wena. awumfethu wabuyisela labantu kumina manje ngenziwana Cha wena. Awusaboni umuthi wale nombolo. General. Yes. Ngizovale ngigwaze mina le ndlela. hayi khululeka Avarol phansi. Usale njengoba ulokwazana. Tangathi uthethe isikhathi lo. Hey baba, ushiya itrunk kuphela kwasinukisele isihlamba. Wasendaba kwami. Hey baba, wazalo ne-first wena. first Awuzumthetho. Lo. Khanda liqinile la lo. Lalela. yebo Ngizofuna ukuthi ungiphendukele njengomerigorami. Ngithi yazi lethi umerigorami. Phenduka. Hey, pause. Koba. Oh, mfethu hey. Hey baba. Hey. Koba. Hey, down. Hey general. Yes. Asikwazi ukuyiqasha le ndoda. Masha. Le ndoda ikanganga ngophawu lamadoda angaphesheya. Bamba lo nombolo. Yewona. Yosikandi impatha wena. awumfethu I-28 leli. Yewona. Wethu wena yosikandi impatha wena awumfethu sishaya. umbizana uzongishaya lani Yewona. Le nombolo ushayisana. yini Nani ufaka Wena mani. oh lethathwe la lethathusa ngangidwebeni semncane ngisafunda isikole sasidwebele nomuntu wami engangithandana naye nje ubone nje kuhathi lo la uhathi lo kwakowethu nomuntu engangithandana naye Ndoda. Le nombolo yasabela la ngaphakathi ngithi angithola ndoda. lento ukuthi niyaphapha nabe nidoba zonke izinto engingazazi zisho ukuthini. Uyazi ukuthi le nombolo oyidobe la uphawu lase-28 ndoda mfowethu wena usufana nomuntu oyichelelayo ukuthi uphisana ngomdzidzi wakhe 28. Wena ubhilonga lapha wena unkosikazi osenteke ngale nombolo oyibhalela kimi. Yini usathi impatha wena? hayi-ke bafethu ngiyanicela bafethu ngeke kwenze ukuthi sikhohlwe lento lana ngoba ikude milana ngiyacabanga ukuthi ayibonakali ngisho ukubonakala mina Ufusela awuthi impahla zakho. Impahla zakho ufokofe la. Inombolo yakho sasoyihlehlela nama-28 iwona sazobona ukuthi adalani ngawo ndoda mfowethu. Hayi, kodwa inombolo ungasha wena. i-protection Fokofa man. Shit. Kabani.
Phela nginyanyisa ku-28. Lokho senze limi, i-28 le. Ngiyabona nje ngakulokho ukuthonya kancane lokho nihambisa kosimame lana. Hey, yazi iy'ntwana ey'ningi ziyaphapha le Afrika ngaphandle. Sidonke bathathu azazi kusho ukuthini. Yabona le ntwana siyifake enkingeni enjani. Ziyayidalela ndoda. Mfowethu. Yazi, shama upset sifaka. Salute Dr. Dismiss. Salute. Correct. Ndoda, uyazi ukuthi mina ngisikhuluma isitalane namadoda angaphesheya. Mina nawe sihlangane sinqamu sendlela. Sure, correct. Ndoda, kunesosha elifikile lapha kumina. Ifuna ngifake 26. And then ungena buya lapho. Ndoda, ngibone uphawu lakho lasenkambeni yakho leya ndoda leya. Hawu. Yazi ngeke ngayibona le ndoda ukuthi hayi ukuhamba kwayo nje ukuthi isabele building elikama love love. Uyazi ukuthi banginophawu lakho angikwazi ukweqa umzila. Anginakwenza lutho mina. Intambo sengiyidedela kuwena. Hayi njalo mfowethu njalo. Ngiyavuma. Hayi njalo mfowethu. Foolish. Impilo yasejele man. Yes, impilo yasejele man. Hey man. Impilo yasejele man. Yes, uzuhedimeni Hey, that's two shots. Yes, impilo Hey, awumzuzu la. Impilo yasejele man. Yes, impilo yasejele. Oh ndoda. Ngempela. Wela mo, zishaphi ngawo ngempela. Usukhuluma nama-26 manje wena. Hayi. Hlisa umoya ntwana. Mina uyazi ukuthi nama-26 sihlangane esinqameni sendlela. Angizwa baba. Ya, Sethu. Ngizwa kuthiwa le ndoda le umpandlana mfowethu lesanda kufayeka lapho mfowethu. Engathi le ndoda wena mfowethu inophawu lakhona khona la enkambini eningibonile ukuthi ekusa engama love love lempambuza. Ayibona leyo nto? Hayi, yazi my love. Phela nami kade ngayigcina phela ukuyenza le shandisa. Namhlanje ngase ngishayisa. Hayi kulungile yazi sudala kanjani ngizoqala mina ngoba phela vele imini ujena ngithi yabona le nto maswalandela ke ntwana. Hayi la mo wena mhleze ungidouble trust. Into esizoyenza la ukuthi disperse imshaya kube istimela one time. Hayi indoda ayimashi le yazi awubuphuthuma ngala uyoyiqalaza yayibona leyo nto. Hayi kodwa ayimashi leyo ndoda. La ngampela. Correct. I love. Bhuti, Bhuti. Kuba wena. hawu awusangiboni mina uqhamukile nje Qhamukile waphi manje? dadweni. Tama. Mfowethu, Hayibo. Hey. Wena phela mina ngahamba nibancane mina ngabosha nibancane ngo-2008. Angisakuboni usungaka. hayi sengaba mngaka-ke. Hey. Ngize la ngizokutshela ukuthi uma akasekho. Ha? Ushiye 3 months ago. 3 months kuphelele bafethu ma uzofika namhlanje ngizongitshela ukuthi ungasekho. Yini le niyenzayo vele? Besisebhizi phela mfowethu. Sibhizi namalungiselelo nendaba zokuzila konke lokho. Hayi ni wrong. Ngiyabheda bafethu. Hayi, okunye-ke ngithunywe ukhazini bethu. Bathe ngikutshela ukuthi ngicela uyiyeke le nto yakuthi ubafonele bafuna ama-airtime every month wena uyabafonela bafuna ama-airtime. Bathe if ungayiyeki leyo nto leyo bazokureporta la ejele ukuthi wena unefoni. Bosisi. Mnyaka yonke mina ngiyihleli la ngaphakathi. Nibhizi mina phela kamnandi. Ngithuse nezinto ezinhle la. Kanti zomntwana yonke le nyongo ngitshela wona manje la. Hawu, Wona la udokotela zongitshela wona la. Angiphathele nakwayo uphethe lutho. Lalela. Ngitshele sisi. Uyabona ngiyeza lapha. Yazi ngizophuma la. Into zamazi zonke ezami. Angingazitshela ukuthi mhlambe mina ngizohlala lapho nincebeleke kamnandi nifaka amadoda nenzi indawo yamayi i-Jagan House. Lalela. Mina umfana. Ngikhona. Ngiyabuya futhi.
batshele nalabo abahambe bekutshela ukuthi ngingaphinde ngibafonele bazongijampiselela ngaphakathi ejele ukuthi ngiyabuya. Fakela awungikhiphi Babuhle. Lesifundisisha love mo le nto dila ngaphakathi. yazini uzomala ngaphandle check icode ntwana nje angikhwele Usukhokhela uzokhokha yona 99 rand wami wena. Awufuna 99 rand ungakutshela ukuthi ngilinde i-visit mfethu kunikeza 99 rand wakho. asikhalisa visitor la wena Wena wabheka ugwayi wami la isikweletu leso nto kusafanele usikhokhele manje angizothi ngithini kwena. Mfethu ngilinde i-visit mfethu khululeka ngizokhokhela imali yakho. asikhali ngavisitor la wena Yazini wena sengizwile wena kuthiwa ngathi ushaya ngophawu leka ma-love love yakubamba. Mfethu indaba ihlali phansi ngiyatshela. Lalela-ke mnumzane lalela sikulo ngichithela isikhathi. Bheka le. Hayi ngeke mfana hayi ngeke ukubone. uzobasa abantu Bheka le wena. Awule manje. Hayi space kakhulu. Hamba ngabe ngidle naye namhlanje uzokhatha kusasa. Yabona le nkinga madoda. Hayi manayi. Uzomitha. Handyman General, hamba hey ngisanyanyile kanje. yini Akuzona lezi zinja zama 28. Ngithi ngiyongena etoilet lapha ngiyafika mfowethu ukukhala isimayi lapha. Yebo nje ngicela bazoyimithisa le yanje. sebenza namasimba abo laba Benza namasimba abe toilet ngifuna ukuyosebenzisa itoilet lapha babhizi. ndoda uyihlehlele leyo mfethu ndoda izinto ziyabheda Uziphi general? kade kufikisa isiteri ezongibona lapho Hey general final uze uthola ivisit emva kweminyaka emingaka. ndoda kade ngizongibheka isystem General, ngitshela ukuthi mhlambe lengizelene izinto ezikhala kahle mfethu izinto ezimnandi kanti hayi ngicabanga into engekho ngizongitshela amasimba wodwa uthini general? ndoda sekho mfethu ibulet yabo Hayi bo general lishona nini ioledi mfowethu ngoba lento ngicathi sike sayikhuluma nje kuqala unyaka ukusho mfowethu ukuthi hayi as far as you know ioledi lisakhona. ndoda labantu bazongitshela manje sengino 3 months onke olidashona yabo and futhi wena handimene into engiyisabayo mfowethu mina ngizalwa nama-sister rod yabo Salute. le yandlu ya loyamuzi wakhiwa yi-oledi futhi ngezandla zalo lujuluka kanzima yabo manje osema-sister labo azovela afaka amadoda lapha aphendule indlu yama-Jacken House yabo yona Handman general njengoba uthi uzolwa nama-sister alikho elilodwa ongangifakela lona. wena ngikhuluma into eserious uzongitshela ngosimba ongitshela wona wena Awuyini kuyakinga general ziphi? yabona wena ngasizothola impama-ke wena yazi General inombolo ayivumi nto mfowethu ziphi? handimene mfethu cabangeke kahle mina manje kumele ngiphume la umnyama kubomvu kumele ngihambe la General wazi kahle futhi angiqondile ukuhleka. General uzophuma kanjani? Uyazi nje wena ukuthi ugwetshwe ngicathi noJesu uyozabunga uphumile ejele usanama federal charge kunjalo. Iminyaka yakhe idonsa la ko 230 something. handimene umnyama kubomvu ngiyaphuma mina la ngaphakathi ngizokweqa la Uzokweqa general. handimene mina ngizokweqa la ngiyakutshela futhi Awuthulatha lapha. Uzokweqa. ngizokweqa la mina General uzokweqa as in escape plan. escape plan ngiyahamba Lalela-ke uyakhumbula le nombolo angikhulume ngayo Salute. yokuthi siyageyitha Le yokweqa. yes ndoda namhlanje usuku siyayifaka siyamasha straight Hey general awufili kodwa ngathi usuyatatazela. ibamba
ayikho into engiyitatazelelayo angize ngakutshela ngaseqala ukuthi into engiyenzayo ngiyayazi ngino-connection ngaphakathi ngino-connection ngaphandle angithola General hayi ngeke ndoda mfowethu sengathi uzohamba wedwa. yini watatazela manje Hayi ngiyabheka off nto mfowethu wathi futhi yabantu. wena musukutatazela manje lalela sino-connection ngaphakathi sino-connection ngaphandle ufunani futhi yini oyifunayo Hayi General wathi futhi yabantu manje ngidela isigwebo. akukho ukubanjwa lana ngicela manje emadolweni manje Hayi uzohamba wedwa nto mfowethu hayi ngeke. awungitsheli lokho uyangithola Hawu manje ngizoqhankani. siyeqa noma ngiyacisha Madoda, zebona Yabo lesinqamo. ngiyazi phela plan nini. plan yani lokhu uma ngayo wona Nokuthi nina nobabili nifuna ukweqala idanya. Noma ngicabula nje dide kakhululeka. Ngibenze nix. Isita namba nami or galimtemba. Yabona-ke General, yabona? ngelalela iplan isaqhubeka siyahamba umnyama kubuphi vele lokhu kufishana kuncane lokhu faka noma isesikhwameni wena ungahambe ukutshela bonke abantu la ukuthi siyaca yazi Bona nje mina ngizwana ukuhlanganisa into nama-28. Awe madala. Hoy, madala. Yazi madala yazi. Sokungaboshwa le azawazi nje ungibhekise ngisho iluzi nje yazi ngishunga ngoma love love. Ayibona lonto uma love love shunga. Dr. Love endoda lalela awuhlehlela lo madala lo madala ubambi ukuthi uqedwe inkambi yase-26 Mfethu ngiyabamba mfethu mina benginkinga yena mfethu nomadala mfethu awusabambene mfethu awu. Hoy. Dallas Yes, it's impilo yasejele man. Yes, it's impilo yasejele man. Yes, it's impilo yasejele man. Yes, Madala. Ngiyezwa kuthiwa kade ungifuna sithini khehla lami. Kade ngifuna ngempela. Manje yazi konke engizwayo la. Mina ngifuna ukweqa. Madala uyizwa ngobani lo? Hayi phela mina ngimdala la ejele kade ngahlala nje. Kazi yonke into yala. Ngimdala la ejele. Manje yazi ke man le plan yakho ni plan yakho. Uma kwenzekile waphuma wena yaphumelela. Ngicela ungisize kanje. Ngoba mina vele ngiyazi ngeke ngisakwazi ukuphuma la ejele. Sengimdala isigwebo sami sikhulu kakhulu. Mina eqele kunemali engangiyifihlile eduze kaBanana lapha kwami. Ngaphansi kwaBanana kuphi indawo? Ekhaya kwami. Madala. Uzosuka wena enze nje uma ufika lapha ufike wena uvule uyimbe uma usuyimbile usithatha kube ngeyakho ngoba mina vele ngiyazi ngeke ngisaphuma la. Madala imali serious lokho. Hawu iyona nje le ntonsela yona la. Yo. Madala ushoshole imali ukuthi Sure. Ngangeke phela ngibe la eDanyani. Madala ngibuka iqiniso lakho sokwenza njalo. La. Nami sengizokwenza sure ukuthi ngishiya ngitshelile igebengu ukuthi kuphathe kahle. Ya. Hayi, tanti Madala. Sure. Kodwa mtho. we Ndoda mfowethu. Kunomunye ulayini esengivuleleke ngawo. ha Ndoda mfowethu, uma ukuthi le planet yokugate namhlanje iyaphumelela. Sizoba mnandi ngaphandle. yini ngoba wona kade uqeda nje manje kodwa amadolo kanongitshela ukuthi uyasala uzobantu Khohlwa indaba lonombolo. Yambo Madala. ngiyasiyasenga mama madala Kade ngisabela naye uMadala ndoda mfowethu. Into eyenzakalayo uMadala uthi kunenyuka ayifihlile kwesakhe eBananeni. And uMadala mfowethu uthi le nyuka le singahamba siyoyithatha masiphuma la cause yena vele uyabona ukuthi ngeke asaphuma le jele uzofela la. angisho ukuthi imali mhlawumbe Asho ukuthi imali indoda mfowethu but uthe inyuka ehlakaniphile. And manje uthi uyabona ukuthi usemdala enesigwebo asidonsayo ngeke asaphuma la. So le nyuka le mfowethu uthi uyihlehlela nathi ukuthi uma siphuma sihambe siyoyisebenza leya nombolo. and futhi asinalutho yabo le munye le nyuka uzasibhoha masiphuma la Indoda mfowethu. ngamthemba lo madala kodwa Mfowethu waye ngaqamba amanga uMadala mfowethu. lalela mfowethu azi bathi ngisazofika kuwena nami nezikhathi
Zokuthi siyosipana basidedela siyosipana seziyashaya. Ngeke basidedela siyawusebenza. Iwona chance wethuwe lo siyagate. Ndoda mfowethu. Asabheke emumva mfowethu. Salute. Igadi leli elizobela isigadile lapha. Kodwa makamfana kwenze njani kanti? Wasuma usopho kangaka mani. Ngikutshelile nje ukuthi imali angabi nayo. Makamfana uthi ngiyithathephi imali uthi ngenze njani mina ngikutshela ukuthi imali anginayo mina angaholi. Aphela kanjani amanabukeni? Akithi uwena ufuthi ingane kakhulu. Buka le ngane manje ibhosha kakhulu iqede namanabukeni manje. Ngisemsebenzini lapha ngikuthi angakaholi. Ayi makamfana sobuye sikhulume uyangibambezela uyangiphazamisa futhi manje. Makamfana sengihambile sobuye sikhulume bye bye. Salute. Relax angani mfowethu yazi. Salute. Like flow qaqi ihamba yabo. Salute. Mina uzodila nani? Salute. La before sifaka. Kumele siqale siyoqola namathambo omhlophe sisabele nawo lapha. Siwakhanyisele ngale ndlela la ukuthi ayikuse. Siyayifaka siyahamba. Attention. Kuya no general full crack. Sebenza lapha ku-Streamline mina obasele-drill bait. Sicelo sami sikanga ngesandla sophosa amasha nganayo indoda yokuhandimeni yes. Salute. Akuyona-ke isitonyatho somkhosi esigqomayo entabeni ezimhlophe. Ngisabile ngithi sewona amaphuzu abo bathi uthunga sisaphansi ngaphezulu ngangana sabele sewona imasha leyo ndoda. Akanganga ngamapasi ngangana usayizi wayo leyo ndoda. Ngibilikise wona i-aboro kakhakhe enganganga amaphakethe ngana khwinqa ngibhilinisa katalo nobolo nquma nokunquma. Ngibilikise wona umhelmet ongakawo ngerebhini. Salute. Toto ngere kachana. Black Devil isigolozo sinamehla umsumi kami kwamangubani Sekuyibona lo time. Esasukubekile. Ukuthi namhlanje siyagate. cha la nongolozo ngizangizocela indlela ukuthi ungikhayisele ngoba umnyama ngoba ukukhanya asifuni Siyaphuma siyangaphandle Africa. Sokulendlela esithathayo. Besicela wena ukuthi usikhanyisele. ngithi ke nongolozo Home to shot. my love Yazi to shot wangixaka. Yazi yabona nje namhlanje ngikuthole nje kahle. Athi up and down ushona le. Yazi ngathi uyangicrossa nje. Yini kwenze njani? hayi nalapho mawena uyithatha ngelinye ihlo leto le mhlawumbe sekuyenza kusukakhulu usunoshukela ngenze lutho mina Manje awungibekela nani? La ukishayisa la uyasabela uyaqobola uqobola nobani ndoda ngoba phela ibone egunya lokukhuluma nonongoloza. bengaqoboli kahle kahle bengipractice yabona nami bese ngiugeneral Asu general wena ekade ngikubona lesikhundla sami usigaqele wena. Na uyabona wena? Uyazi phezulu kwetayela wena. wena love boy uthatha ngenye indlela lento Kufaka ama-forgers ndoda. This is the type of weed I'm smoking. Madali uyasebenza noma uyadlala lapho? Hey, sebenza siboshwe. Hamba kahle mfowethu. Ya, uthini siboshwe? Sebenza la. Lalela mfowethu. Kunento ezokwenzeka la. And angidingi ukuthi ube khona la. Mfowethu ngithi ngithola. Kwangathi ngishayela umthetho nje manje siboshwe. No, mfowethu relax. Lalela mfowethu. Ngiyazi ukuthi unenkinga la mfowethu yabo. Zemali. So le offer ngisanayo. Ngithemba ukuthi uzoyijabulela yabo. Into engiyidingayo nje ukuthi wena usuke la for 3 minutes. Wena ngabe usuyabuya ngoba into engimele yenzeke la ngimele ubone Father. Lalela Father. Nginemali nga 5000. 5000 engiyibekele wena lapha etoilet. Mana uyithatha into okhuluma ngayo. Lalela Father akusasiza ukuthi ngithatha. Kodwa ngiyazi ukuthi unenkinga zezimali. Yini le nhlelo ukuyenza kahle kahle nini? Wena ungena ukuthi sihlela ukwenzani. Le mali ngiyibekele lapha wena. Ngifuna ukuthi umove from la. Ish. Mbali avuhlupha makamfana. Ish. Uthe malini? Father 5000. Thatha imali phansi Father.
Ngiyabuya manje. Hey, sebenza wena. Habe. Wo, madoda. Phela mina angiqali ukweqa. Nothabo best wangishiya kanje. So, mina ngizophosa mina ngale phezulu ngeqeqala. Ukuze ningangishiyi. Nina ngistandi mina. Ngigade. Yaba? Okay. Pendu. So-ke, sihamba sonke. Lapho. Ngaka mase singali. Okay. Sishalo. General. Akuyimi nakho. Hodwa sihamba. Ima. Sihamba noship la. Ima. Okay. Akuthi go sami ngalika. Ya. Asiye ngipustokute. Man, siyaphela inkinga zami. Sabe, izaleni. Abantu ukudlala ngamakhulu uthola ngizokubamba ngokufundisa abantu namhlanje. Ngizokubamba lokho. Kushayelani yini? So. Hayi. So-ke, what's the general? Hayiba. Siyabuya so. Nabuya? Ya. Buya ni. Ngaka la isanti man ngehla. Ngikho. Hayi. Sokubona two shots. Hayi, we madoda, kwenziwa njalo. Yo. Hayi nambe kahle bafana. Bashito. Hey, ubekwa yini lapha? Hayi, yilaba. Beqa la. Wena pho manje phezulu ubekwa yini wena? Bengithi ngiyabavimba, engabe kawukeke. Bapha bayathi la. Father mina ngibaza abantu angiyona impimpi mina father. Namhlanje uzobazi ke namhlanje. Yehla wena ufunani lapho? Bengithi seqa bavele bangishiya. Woza la. Buya la. Wena nabona namhlanje. Noma nini? Nina woza wena. Woza. Hey, bangifaka inkingeni abafana. Abantu abadlula wena. Shit. General. Sengilambile ngetonkwethu. Wona sisek man, wasijayive la kanje ulokho nikhuluma ngendlala la. Kade sithi. General. Engazobohlupho nawo. Man, nazi impahla ndoda siyashintsha kodwa ngengigodi yakini ngedladleni. Hey General, angikwazi mina ukuyidladleni ndoda. Nazi mangayidladleni bangafonela amaphoyisa same time. Wena wazi mina inkinga eziningi wena manje nazini asivele samsedladleni mfethu. Hey General, buyihlelile le plan. Ngiyaqala into ozokushintsha. ngakutshela ngathi ngiyaphuma la ndoda ashintshe ingaze sijampela. General, ngingeze zami ngiyoshintshela ngale khoneni. Yengifuna ukushintshela ngale khoneni manje wena. Angigqokile ianda la ngaphansi. Siba uthi nje samadoda kuphela lana. Yabona General, into ethi siboshwa nje ngithembe ke izinqe zami ngicela ukushintshela eceleni ngale. Please. Akusheshe baba. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes. Patele kodwa mina ngazi lutho. Hey baba, ngithe kuwe uzochaza phambili. Njengamanje ngathi usheshe wachaza. Patele plan bekweyathina noma ayidiheni. Ngithe kuwe uyochaza phambili. Uthe unethuba lonke lokuchaza. Asabazi kalifela obala akho sami. Patele
izinto ziyenzeke uyizwile lento eyenzeka izolo lamajita lawa ekade eqa lapha Ngiyangizwile kodwa bengingekho bengiyiserium. akulona isheni lakho lelathi usebenza nalizolo leli Hayi angazi umsebenzi bengiyihlale kiserium. izinto ziyenzeka la umuntu usalile yabo kube bengikhona lapha nami bengizokweqa akumnandi phela lento ephilwa la ngolela lamajita eqila wazi eqi kanjani Angazi. hayi Khona ngizwile. amajita nesibindi amajita mfethu I-trip bese iplanile lento yakho. kona uyabona bese nesikhathi eplana lento yakho Bese iplanile. umuntu wasa Hosh, hawe madala. Sir. Hayi awugcwala istradi kancane safuna ukusabela le ndoda le. Sure. Wathi akuhamba kanjani? wena ngifuna ukukubona wena Ayehlisa umoya. Ebafu. Azonavo ubhayiza wena. Yazi ngithi ngihamba la estradini sangaphakathi. Sengihlangana nojele bangitshela ukuthi wena ngathi wena okhulumile lana ukuthi mina lawe besenzani lapha etoilet ha? kanti wena uyitshela uzongenza le nto mase kuyathuleka nje Hey wena malalela la wena uyangazi kuba mina. ushayelani manje manje ushayelani manje Lalela lapha nami. Ifuna ukuthi ungaphindi uhamba ukhuluma into ongazazi la ngaphakathi. Sezwana baba. hayi ngegcina wena bashilo vele bathi bazokubamba wena bayenza kuwena Salalela la ntwana. Ngifuna ukuthi bengabe sengisuka noma ngifika lapha esalini yami ngifika usukhona lapho usudunusile siyazwana. hayi ngeke ukubone lokho Uyazi malavu lapho yona. Lalela la wena. Ngiyakutshela ukuthi ufika lapho usudunisile siyazwana. okay Abophezu wami ukhuluma into ongazazi la rabanek. usaleleni naloku bantu abeqile manje webheki awungitshelele wonke nje lo muzi usho sekungakho wedwa Lokho kwashona manje lo muzi lo sekowami nje. Everything si-own yimina manje. shothi uziphathele nje dad Yabona nje nawe you can stay as long as you want here. Sekuyikwakho nawe. awuziyasho Hey. General kanti idladla lakhe nelikhulu kanje? Hey ndifethe amandla uledi la mfethu yabo. Uledi la sebenza mase kuba khona umuntu oyithethe mhlamba ngenza noma yini ngesaphile. Awubone nabona nemambi. Yo. Ayindoda sengamnyaka. Sengamnyaka agcina futhi ukubona le nto ukufika la ekhaya ndoda. Hey ndoda mfowethu. Hlala belungu besivalela. Ndoda. Dontsile umuntu ngaphakathi kodwa manje uyileka manje tables of 10 ndoda ngithi angithola. Hayi izojika izinto general siboyile manje. Kade wadlala. uba manje lo sithanda kodwa Nkosi yami ubani ozongiphazamisa kwami Hayibo. Kuba ngathi baba kakasho lo muntu useqhamuka namagawuni. Uba uzoqhamuka namagawuni la ekhaya. General kube kwayiphi manje la? Yona ungaselapho wona. General ngiyakwazi kade siboshwe nawe lapha ngaphakathi sengineminyaka ngiphumile mina. Oh. Ngiyayikhumbula lentwana ejele. Oh, wena sipandina nawe lapha ngaphakathi ubona ukuthi uphume la uzohlisa isiwami wona la ngaphandle. Yonke right leyo wena. Kwenza budi. Sister, Uphume njani ejali? yonke yenzayo le. Ubhuti ngiyaxolisa. Wawulinda ukuthi kushona umama usonza wonke lamasimbo wenza yonke lento ejekena usebenzayo la. Usuzohamba ulala namabhantinti wena. Uyazi ibhantinti leli? Bhantinti. Lo muntu ade siboshwe naye lapha ngaphakathi man. Yo. Yazini. Wazi. Budi. Hayibo. Yo. Ngiyacela bandle umkhuzo ubhuti akamkwazi. We ugeneral amshow nequngaza ngamgwaza ngempela. Hey kodwa mama. Yazi sekunesikhathi ngihlele ejele. Angazi mhlambe noma ungakwazi ukungivezela ibele noma ingono ke kuphela. Ngivezela ibela zongijoyela kabi wena. Ngiyacela mama kancane. Uzongijoyela kabi wena. Uzomtshela futhi ubhuti. Hayi ngiyacela ngomtsheli. Uzongikwazi ugeneral. Yini angatshala yona? Hayi general ilo. Hayi sisayikhulumela nje.
Oh, hey, sister. Singena ngaphakathi handyman. Sure. Kodwa ngifuna ukuyisetha la fast sobe sesiyaphuma sisho yes. Sure. Ziyasho. Then. Hayi ngizobe ngicupha khona la. Yes. Awu ndodana. Hey ba. Yini? Awuna amaphilisi ekhanda la. Kwenze njani? Sebengishaye nga28 wempama. Hayibo. Ake ngikucebise ndodana ukuze usurvive la ejele. Akufanele ukhulume zonke indaba. Yabona mina kahade ngafika la ejele ndodana. Yabo. Mama bekusukela wenze njani mabekusukela? Thula ndodana, thula. Hayi ngeke isihogo le ndawo lena. Yabona nje ngifuna ukuphuma la. Ayilungile le ndawo le. Isihogo impela lesi. Uma ke ndabeni. Awu uma bezosabela. Awu umuntu odonsa kanye ekhashilanga. Awu mnyaka mfowethu kade ngagcina. Sengibuyile. Senginawe. Awu Themba lo mfumo ngensimbi egebengu. Wena ovala indlala kwabalambileyo. Siyabangani. Labantu abaseqedi ngaphakathi. Awu. Enje, salute. Nalena ndoda. Safuna ungiphushe sifake siyoqala oleda uthi ngithola. Salute. Masisekela satha amahalavu la amafosholo siyalapha. Siyogumba leyashandisa lamadala ngithi ngishayisa. Hayi ke ngaphandle ntomfowethu. Ngithola. Salute. Asifaka. Hayi ke ngaphandle. Hey sister. Ngiyabuya. Yazi? Ngiyabuya. General Mayende labo bastard laba bayicabange kanjani lento noma shotanya mina uthi ushot lento yenzeka phambi kwami khona la ngaphakathi mina phambi kwamakhala anginukanga lento Dota, General. abemzuzu kangako la mfethu ngisafuna ukubheka indlela oleda ngithola. Hayi ke ngaphandle ntomfowethu. So. Olet. Olet ngiyaxolisa ukuthi ngifike usulele la ulele khona Olet. Ngiyazi ukuthi ulele la Olet. Inhliziyo yakho ayikho right. Lezi zinto bengizenza Olet bungikhuza ma. Bungikhuza ngakulalela Olet. Kodwa Olet into engicelayo nje ukuthi ungixolele. Olet ngiyazi ukuthi wena ubuhlaza ungikhuza Olet. Ulele khona Olet inhliziyo yakho ayikho right. Bungikhuza njalo ma. Sangeke izinto ezimbi abangani abaphedayo indlela ezimnyama engithathayo. Ngiyazi ukuthi bungangibheki nje kade ngisetshela kodwa ma angibeki icala lo ngoba ngibekwe indlela zami obungimkhuza kuzona. Kodwa ngiyathembisa Olet. Uyamuzi wakho ngizobhekelela Olet ngizobheka kahle. Kodwa mangithi ngizela namhlanje ngizoxolisa ma.
Ngiyaxolisa ulethu la. Xolela mntanami. Man, okay, asambe mfowethu. Wena lo muntu manje wenze njani ngawo? Yethu ngikhathele kade uhambile noTovu. Hey, asambe ndoda, asambe. Khona ukusugijima kwenze njani? Asambe. Hawu. Isho. Hey, wona. Ubona into efaka wenzani manje? Yebo general, yabo ukuthi abantu bathi bayasibuka la. Ngabona mina nto yakho ukuthi uhamba kakhulu hamba ujathazela, uhambe kahle maningi into ngakho. Faka into ephaketheni. Kathi wayifakile sonke lesikhathi. Mina bona ngathi bayasibuka general. Usibuka namanga. Mina ngimele sidala manje uma usikhala le nombolo yakho. Kwenzakaleni lapho? Kubashonephi labantu belapho? Fadele ngithi ngiyachaza nami ukuthi akazi lutho labantu beqile ngathi ngiyabavemba. Hayi Wena ubekwa yini phezulu? Ufika kanjani phezulu wena? ngichaza abantu abadayo ukuthi beqile ngithi ngiyobaphi ibangeli ukuthi Bahambe bayaphi? hayi fadele ngalapho ayangazi. Wena ikhona into ezokukhulumisa, hlala la phansi. Namhlanje uzokhuluma. Ngihlala lesikhuluma. Fadele Uzokhuluma namhlanje. Awufanele Uzokhuluma emagameni amathathu kaNdodana likaBongcwele, uzokhuluma wena. Uzokhuluma. Suku bamba lolu dongo uzokhuluma wena. Chaza uzokhuluma. Uzokhuluma. Ubaba uzokhuluma baba. And man, Nasi isibhanana. asimbe khona. Ila yazi yanginukela. Asimbe khona. Ngasi. Yethu. Majabu yadlala. Hey liyabhede lifosholo kini buka izindli. Wena wathi complain ngayo yonke into nje handyman ndoda. Hayi. Buka ngizomba kanjani kugumuleka. Hawu mbayi. Aw general. Ayishaya la. Hawu. Ma. I keep. Hey le mali uthi khona la sihamba kangaka. Hayi lo madala nama ngimthembi lo madala lona. Kodwa asimbe ndoda. Sima. Sobona khona. Hey, handyman. General. Konke la. Hey, baba. Hlaba lapha. General. Ndoda mfowethu wakayivuli. Ahlaba ama-upset ambalwa ndoda mfowethu sibonga ungeleketshana ngale nombolo. Yes, ndoda. Salute. Listen, yes. Right. I can't remember. Vula kanjani le nto? Kafaza lapha sizovuleka. Yo. Jackpot. General. Handyman. Yo. Hayi le mali. Umadala bengadlali ngathi. Hey, beqinisele likhehle. Yo. General awusukumi nawo le mali sambeni ingaze iqhamuka abantu. No, wait, General. Before sambeni asikhatheni just in case sibanjwa amaphoyisa la umuntu ukhathi wakho busungakuyena. Sikhathani mali? Inyuka. Le baba. Anginamali sayikhatha la. Eyami le mali le. Ngihlala isikhathi singaka ejele, muzoyithi khona into engizoyikhatha nawe le baba eyami le mali le. Angikwazi nokwazi mina. Oqala umadala utshele mina ngale mali ukwazi ungithetha isikhathi la imali yethu wena kusho ukuthini bekuplan yabo ukuthi gekethu
General Ntomfowethu, inombolo ayivumi-ke lento osuyidala manje udala unakanye Ntomfowethu. He baba, uyabona ukuthi sikephi la? Seshathini, se-Afrika ngaphandle. Inombolo ayitheshe, angithi angithola. Ntomfowethu, ngifuna ukuthetha sigqomeka ngake entabeni ezimhlophe Ntomfowethu ngazodala unakanye Ntomfowethu. Njengoba kade sigqoma sonke entabeni ezimhlophe Ntomfowethu, le nombolo lefanele Ntomfowethu siyiphose phezulu. Imashe ngethambo likaNgelekejange Ntomfowethu. Lo nakanye osufuna ukudala Ntomfowethu, uyomasha ntambende kalayini uphinde ushayise Ntomfowethu ngaphakathi. Ndoda, uyibona phi intaba ezimhlophe la? Ntambende kalayini masha kanjani la handyman? Wazongijwayela kabona wazana nale mali yazi. General, awukwazi phela ukusho njalo ndoda. Uyalwana. General. Hayi bo. Uyalwana. Isibhamu sathapha General. Handyman uyalwana. Nombolo ayiteshi la. And futhi uyakumbiza ngogeneral. Mina nawe namhlanje siyagcina ukwazana. Inzima impilo yasejele man. Yabona njengamanje ngikhuluma nje Minister of Defence. Ake ngiqeda ukukhuluma naye. Yenza nje. Mina la ngaqala ukusebenza la kuboshwe esikhulu eSouth Africa uyaniswalusi. Uyabulela uChrisani. So ngeke ngiluze umsebenzi wami ngenxa yakho. Uma kuke kwaphela leli viki yaziboshwe ingabanje wena manje ngizocela umuzo wami la. Nkosi yami. Hamba kwabheka. Too short. Too short akawazi umthetho ne? Una. Falake. Yini? Bengishayisa la una ndoda. Eish. Thanda umbiza le ndoda. Eish. Yophakamisa inyawo baba mensabela nawo mina. Shesisa man, sheshisi. Yini? Bambi position bani. Hey. Home, balaqala. Yini manje wathi home? Hey baba. Bengithi home kuwena man, wathi home wena. Ngizongithini kwena? Okay, ngiyezwa mfethu. Lalela la baba. Wena wafika nophawu la nambe ngidwebe izinto eningazazi la eminyango. Wena automatically uyi28. Uyangizwa ngithini kwena? Ngiyi28 mina. Lalela. Wena mina nje raza nje bathi ngikumarinate nje wena mfowethu uyayibona leyo nto. Wena automatically nje but usuyi28. Ngithi bamba. Lalela. Khona enye ingozi ongase mhlawumbe uhlangabezane nami. Mhlawumbe umithi nje asazi mhlawumbe lo nto njani la 28 bamba. Hayi bo kanjani manje? Hey sister. Alela. Hayi babhuti. Ngisangeni-ke manje yabo lonto. Ngiyaphuthuma la. Yabo. Konke ngicela ungenze leyo nto. Ima-ke ungazi usho nje. Isoka lami uligwazeleni. Ukhuluma leyo nto la. La ngene lapha kuleyo nto le. Lalela. Iyonto ekumele uyenze la wena. Imali angake uyithatha manje. Hamba la. Tozenza la thenga isinkwa yabo. Thenga namaqanda ushise lapha. Yazi? Yabo ushisa nsosana la endlini. Bhuti. Mina khona la ngithatha ishwi ngakhona. Into engizocela ungenzele yona mfethu. Ngiyacela sister. Ungipakishele impahla zami la. Yabo? Ngicela uthi noma u50 ke bhuti uthi uqeda nje. U50 ngoba senginikezile imali. Le mali zokwa Ngizokuqoqela kodwa phela ke zincane uyazi nawe because sayishisa ezinye isikhathi usejele. Kodwa lezi ayikhona ke mfethu ngiyaphuthuma yazi. Alright kulungile bhuti. Nazo. Siyabona lento eniyenzayo. Hayi. Ngiyadlala njami ngiyayikingela inkingela. Madoda, mfaka 2 shots. Hawu madoda enkulu. Hawe 2 shots. Uqhamukapi mfowethu? Lapho ngaphi sekanda lapho. Hawe nje yamini kwenze njani? Wabotoboto nje. Sengivele ngashibuleka lapha ema-toilet ngithi ngiyageza. Hawu. Yebaba. Manje ukushiblika uwela ngokumarinate kanje njengoba utsheka nje emhlathi nekhanda.
Angazi bebengasoli ngani phakathi kwezishibile kabuhlungu kanje. Banonya labantu. Hey madoda. Ekusayethu short. Engazongenza ibhari wena manje. Usungawushibile kanje wena mase uyaduka isonto lonke. Ha? Lapho mina ngazi ukuthi ukhuluma ngayo. Wena ngizwile wena uthi uphathwe entambeni laphana wena uzama ukweqa la. Yazini mnumzane, i28 aliyenzi leyo nto mnumzane. Uthi sifela la ngaphakathi, ezakho uyazithwala uzufelela ngaphakathi ethi abamba ndoda. Lapho moya indaba ayihlali phansi. Sebekutshela ukuthi bengizama ukweqa. Usukhohliwe wena mnumzane ukuthi indonga zasejele ziyakhuluma. Ha? Lapho moya indaba ayihlali phansi. Ngoba phethe ayihlali phansi ngcono ngoba nawe uyawazi umthetho wangaphakathi angithi? Khuluma ngani? Shona malanga yo. Shona malanga yo. Fuma wena fuma. Shona malanga yo. Shona malanga shona malanga. Phela-ke two shots ukuthi wena usutsheke kangakanani mnumzana akusho lutho lokho nami sasapha ngizogweba la ngowethu umthetho wase28 angithi siyezwana lapho mangathi ubona vele ngimabokoboko nginjena ufuna ungiqedela shona malanga ekusale phela malanga shona malanga bayifusat shona malanga shona Ambulale abel ukubulala. Efala ke qoba lenje ikhanda man. Qoba lenje ikhanda man. Hawusofunani manje? Umani? Hibo iphoyisa. Ya sanibona seswami. Yebo njani bhuti? Ngiyaphila njani? Saphila. Ngizofuna uThabiso. Thabiso? Usho umfowethu? Umfowethu samgcinani nje, usejele nje yasimazi. Lalela uThabiso weqile ejele. Bebe babili. Bafuneka. Hayi lutho nje bhuti ungaze ucheck nje nawe uyingenele labaphoyisa akekho nje. Akwazi phela seswami uthula ekhaya uThabiso. Akekho nje, sikaze simbone. Lalela ke seswami yabona ngathi nawe usuyangena lo daba. It's either uyangitshela ukuthi uThabiso laphi noma sithatha wena sizokufaka ejele. Wasophazamisa ngalo mthetho phela manje. Sengihlala naphi yena ejele ke mina bhuti. Angithi wena uyasiza ukuthi isigebengu sethu sibaleke. Angithi ngiyakutshela ukuthi weqile wena uyamphika. Khona bhuti kahle kahle nje. Ukhona yena. Kodwa futhi akekho. Ukhona kodwa akekho utheni seswami mina ngempela. Ngithi mina bhuti uyabona nje ngoba nje ufike wafika nje kanje wabese wahamba nje kodwa yena uyabuya. Uthe uyabuya? Uyabuya yena. Ayikho inkinga seswami ngizohlala khona la ngimlinde. Mhlawumbe nje ngabe ungingisela amakhekhe nje. Nesihlalo ngihlalela ngaphandle ngimlinde. Ngizohlala khona la. Imama amakhekhe ngaba seyapahlangene nophenyo. Indlela esebenza ngayo ungaphazamisa ngalo mthetho. Umsebenzi wami seswami. Hayi kulungile bhuti. Lalela ungenzele neti ipune ezintathu zashukela. Hayi bhuti. Anguliphuzi ubiso lwamanzi njalo. Hey mkhize. All in order bhuti, all in order ku right ungakulinda lapho nje qhubeka na umsebenzi. Inzima impilo yasejele man. Yes. Yes, I understand, Minister. I understand. In fact, I'll make sure that they fund these criminals. Yes. I understand the consequences. Mphathi. Uyangiphazamisa. Yes, Minister. Okay. Thank you. Imanje uthiwa Mphathi. Ngithi angiphinde ngizozwa phela ngalo daba engakade ngangilibikile futhi eqaleni nalento eyenzekalayo la ngaphakathi kade kwenzeka okunyeke futhi khona manje kade ngishaya umuntu ngalena washaya umuntu walinyazwa manje ngithi angibike phela ngoba manje nami ngisithola sengikulobishi manje kanti lento angiyifuni ezophazamisa isigwebo sami manje kanti kukhulu ukukhohlakala okwenzakalayo ngalo Meke iyona into ongiphazamisa yona leyo ngibe ngikhuluma nominister ocingweni. Bengazi ukuthi ukhuluma nominister ngiyaxolisa mphathi ngiyaxolisa. Meke kambe uba igama lakho Falakhe mina. Falakhe. Yini oyiboshelwe la? Hayi mina kuthiwa ngashaya intombazane kodwa kahle kahle kwakuyi self defense lapha.
Hayi ngoba ngangishaya intombazane. Self defense. Yeah baby. Yana self defense. Idlakele ngake self defense. Lalela. Awumeke uthe bakwenzani laba? Lensizwa le ngangireport ekuqaleni. Lensizwa inkweca ngenkande lensizwa le. Ikweca ngenkande. Hayi. Lalela. Wele kuyona kuyokwenza self defense kuyona. Ngibhizi la. Sathile no minister. Angithi wazi self defense wena. Hamba ukuyoqhubeka naye self defense le. Hamba. Uyangilahla nawe mphathi. Yebo. Dale. Hayi baThabiso. Thabiso ubekwa la. Hey la kusasiza ukuthi ngibekwa yini la. Wena umaka kanjani wena? Ngisajala. Hey uma kancane ngamhaka zishaphi lana manje. Awu kade ngidla amasi ngisuthi. Ngisilima ngone yazi. Ngisilima sithi singavela siqunjelwe kanje ngathi uqeda ukudla amasi manje. Isizi umkhaba lo nje. Awukumkhaba nje bezishaphi la umithi soba mfethu. Soqabana kwimanje bathi zishaphi lana mfethu umithi kanjani? Okay. Bengithi ngisazokutshela. Ngipregnant. Ubungekho. Manje ubalokhulula isimo. Cha ubungekho awumazi. La. Iyonto ngizela serious yazo. Mina nawe. Siyahamba manje. Siyoqala impilo entsha. Shwi eMozambique. Yes. So hamba naso lesi sakho lesi. Yes. Ukuthi lengane soyenza njani sobona phambili zikhona inyanga le. Ayi unokusangana ngeke uphinde uzuzukeke. Yebo lalela ngisanga angeke nje uzuphinde uzuzukeke ngavele ngisuke. Yebo wethatha imali ngakho. No uyazi ukuthi nangumenze izinto bakumalala vuke. Yabo umalala vuke okuvusa ejele right? Lalelakhe mina angiye eMozambique. Yabona la. I have a school to attend. Ngiyasebenza futhi nginabazali. Ngithi ngiyazama ukwehlisela umoya ngikwenzela izinto kahle la ungazongitshela indaba amasimba ke manje yazi. Into ozoyenza lo zongena la kini la ngaphakathi uqoqe impahla mina nawe siyahamba. Le ngane yakho ngizobothi ngenze njani ngifune ingane mina yazi. Yazi into engisho. Siyazwana? Ngiyabuya manje futhi. Qoqa zonke impahla zakho sihamba. Wona ngathi awusangazona kahle. Yebo. Emasiya. Hey foolish lami labona ndoda. Yona ndoda ucwali wena. Hom. Ya, ndote umalafla. Azi bengicabanga. Imali lento hluyisho mfethu. Uthi mina sengiyi28. Ngabe lokho kusho ukuthi wonke ama28 azongenza lento ongenza yona. Hayi akunjalo Falaka phela imini uGeneral wena Falaka usabela nami akekho omunye umuntu ozokusodomaza la ngaphakathi ngaphandle kwami ngithi yabama imali ikhona indlela mhlawumbe engenzeka ngayo ukuthi ungiyeke mfethu ungayenzi lento oyenza kumina. Uyabona Falaka leyo usuyiqala ithanda ukuba bucayi kakhulu yabona la mnumzane siphila ngegazi. If wena ndoda ufuna ngikuyeke usufuna ukuba undoda la ngaphakathi uzofayela uphakama ndoda uchithe okusabomvana kuqhantsha igazi ubanjwe omaphuzu bekubambe ngesidaka slek bekubambe ngesidaka slek uhambe emabhokisini ubuso insizwa ubuye la ngaphakathi sesizokunikeza omunye umthetho wase 28 ukuthi ungasodomazeki engathi yabamba. Hayi kodwa hayi ubala lona. Bala lo yabona nje ukuchitha igazi anginankinga nayo kunokuthi ichithele lami igazi lento lokuyenzeka la kumina ubala lo usho ukuthi uqhaqhaze ethanda ukuqina wena kufuna ungitshela ukuthi uzokwazi mnumzane ukuthatha umbese uyogwaza enye indoda engezange iziyenze lutho kwena. Mina ngenziweni njoba kwenzeka konke lokwenziwa kumina la ngenzeni. Iyakulula njengobusho kodwa ngibuye ngathi ukhakhayi lwakho seliqinile yabo. Buka lana. Yabo lento. Yeah. Yaliqhantshisa igazi endodeni. Ibuke ibukhali futhi. Ibukhali kakhulu andazi nomunye umthetho ndoda. Ayibuyi lento ingasebenzanga konje base ngikunika yona. Ngeke yabuye ingasebenzanga ndoda izosebenza bona ngithi yababa. Uqala ngabo Falaka.
eyofela jele lo. Hello. Yebo bhuti. No, akubalekile ukuthi ukhuluma noba imi. Cela ukubuza ukhona umuntu ekuthiwa uThabiso Majola oweqile ejele mhlambe. Yeah, cause kade lana manje kumina and uyingozi lo muntu lona guys ngiyacela bandla. Okay, ngizonisendela i-address. Uzobuya uthi uyabuya manje ufuna ukungithatha ngenkani. I was his girlfriend waphuma uyangithreatenisha nje kuningisokhuluma sesila ngicela ngizini bandla. It's a matter of life and death and ngowesifazane okhulelwe. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes,